Right. Enye indlela yokusolva u-x noma ukusolva u-x kulento abayibiza ngokuthi ama-inequalities. Uma ubona lolu phawu noma ubona lolu phawu, lolu lwalusho ukuthi greater, lolu lusho ukuthi less. Right? Greater or less. Uma ke uzosolva ibalo ezinalolu phawu kungesilona lolu, uma usolva lezi ayifani nalezi, uma usolva lezi akufani nalezi ya. Uma usolva ibalo ezino equal uvumelekile ucross multiplier, kanti ma usolva ibalo ezino inequality ngoba lokhu kusho kanjalo awuvumelekile ucross multiplier. Ngenye indlela uma ngino x over 2 olingana no 3 over x, ngiyakwazi ucross multiplier ngibe no x squared equal to 6. Kodwa uma ngeke ngafaka lolu phawu kanje angisakwazi. Sekufanele lo ngimthatha abuye ngapha. Mangimthatha abuye ngapha uzofica u-x over 2 yena bese ba u-3 over x. Bese kusala lo luphawu no not. Kanje kwenziwa kanje uma kuyilezi impawu lezi. Kodwa makunje uvumelekile uku cross multiply. Ngiyagcizelela ke lokhu ngamabomu ngoba abanye abakunaki. Kanjalo futhi uma ngabe usolva lezibalo zama inequalities, isikhathi esiningi sisebenzisa igraph noma inumber line. Bayashoke. Use a number line to find a solution, or solve this graphically. Solve this graphically. Kubo bobabili ke labe ngiqeda ukubasho. Njalo u-right hand side wakho kufanele uhlale u-not. Njalo u-right hand side wakho kufanele uhlale u-not. Ngisho ukuthini mangithi kufanele njalo uhlale u-not? Ngisho ukuthi wena kahle kahle awukwazi ukusuka la uthathe le factor uyilinganise nalo, uthathe le factor uyilinganise nalo. Qale wenze leli side libe u-not. Kanjani na? Multiplier la, ma multiplier la uzothola u-x squared minus 3x plus 2. Right? Busubuyisa minus 6 ngapha, qhubeke kube kanjalo. Bese emva kwalokho uba no x squared minus 3x minus 4 lo nalo, qhubeke kube kanjalo. Bese mawusufike lapha ke seli u-not leli cala, usungenze njani ke manje? Usiya factorize. Uphawu lwakho ulugcina lumi kanjalo. U-x wakho la, omunye u4 no1 la. Angithi u4 mangumultiply ngo4 unginikeza u4 mangumultiply ngo1 unginikeza u4. Mangiba add banginikeza u5 kodwa mangibasusa banginikeza u3. Kusho ukuthi inamba enkulu ayiphatha uphawu oluphakathi nendawo encane bese iyashintsha. Bonini ukuthi ngenze njani? Yes. Mawusufike kulesi stage, lesi stage lesi mawubheka kahle hle sithi asifane nalesi. Angithi yayizwa? Umehluko ula. Kuthiwa yonke lento
incane kuno not. Bese kuthiwa yonke lento inkulu kuno not. Are you with me? Angikukhombise ukuthi lento uyenza kanjani. Angikukhombise ukuthi uyenza kanjani. Ake sithi lesi sibalo kuthiwena angisenze ngenumber line. Makuthiwa ngisenze ngenumber line. Sengiyayidweba ke number line yami nansi. Vele number line ino 0 point. Angithi la ngiqala khona. Kodwa mangithatha lona nje yedwa u-x plus 1 ngiulinganisa no-not u-x wami minus 1. Sengiyahamba ngizala fike ngithi minus 1. Kanti la ngizothola u4. Athi yabona? Niyibona into engiyenzile? Uthatha ifactor eyodwa uyilinganise no-not, eyodwa uyilinganise no-not, usolve u-x. Bese uthatha lezo number uzoyifaka kwi-number line. Lama ngisotha u-x la kuphuma u4. Nange u4 ke ungapha kwa positive. Kanti u-minus 1 ungapha kwa negative. Athi yabona? Sibe sesithi ke nakho ke sikushoyo. Sithi lezi number zethu zombili ziyayinqamula i-number line. Ziyayinqamula i-number line 1, ziphinde ziyinqamula i-number line 2. Njengamanje lezi number izona ezinqamula i-number line yethu. Angithi siyayibona leyo nto engiyishoyo. Ngalesi sikhathi inqamula i-number line yethu zihlukanisa kathathu. Khona leli cala osuka ku4 ubhekele. Kube khona leli cala osuka ku-minus 1 ubhekele. Bese kuba khona icala eliphakathi nendawo ka-minus 1 kanye nobani no4. Angithi yabo? Phakathi nendawo la. Lama areas we call them regions. We call them regions. We call them regions. Okay? Sesizohamba ke siyobuka lento ukuthi iqiniso kangakanani. When is this less than a not? Thatha ki number ngapha ka4. Thatha inumber ngapha ka4. 5. 5 minus 4 kusala u1. 5 plus 1 u6. 6 times 1 6 is 6. Less than a not? No. It's greater. Kusho ukuthi yonke lento injani? Mangisuka nje la ngiyale ngiyothola ama-answers amakhulu. Ngibuye ngize ngapha. Mangithatha u-minus 1 ngufaka angathatha u-minus 1. Angithatha u-minus 2 ngufake la. U-minus 2 plus 1 uzophuma u-minus 1. Uzophuma u-minus 6. Nangapha futhi ngiphinde ngithole minus 1 minus 6 phuma positive. Bese ngifuna inumber la phakathi nendawo. 0 plus 1 is 1. 0 minus 4 is minus 4. Minus 4 times 1 here I get negative. Asibukeke. Kukuphila yonke lento incane kuno not. Inumber ezincane kuno not zinegative angisho. Makunjalo ke sithi answer yethu u-minus 1 kanye no4. U-x wethu uyoba phakathi kwalezi number ukuze lento ibe ncane, ibe ncane. Nanso ke answer yethu sesiyitholile. Nansi answer yethu. Kukuphila yonke le number le incane kuno not. Yabona kamkhathala ungathatha noma yipi number la kuzohlala kuphuma negative. Ake sithi uthatha u3. 3 plus 1 4. 3 minus 4 minus 1 minus 1 times 4 it's minus. Angithi yabona? It's minus. Noma yipi number ongayithatha between minus 1 and 4. This number
or this problem will always be less. Ngisho ngayoyitesta lapha yanake. Ngisho ngayoyitesta la. Ake sithathe angithi sithi ayibe ncane kuno 6. Thatha noma yipi ke la start not. Not here -1, not here -2. -1 times -2 is positive 2. Is positive 2 less than a 6? Yes. So it holds the answers. Right. Le solution esiyithole lapha it's a solution using a number line. Okay? Same sibalo, same problem. Siyakwazi ukuthola isolution yakhona graphically. Ngicela ukunikhombisa la ukuthi graphically sikwenza kanjani. Angithi graphically thina sisuke sikwi-Cartesian plane. Angithi graphically sisuke sikwi-Cartesian plane. Kwi-Cartesian plane yethu ama 0 point siyawabona nanka. So it's -1 and 4. These are 0 point la igraph yethu izodlula khona. Bese sibuyela kuyona uqobo nansi. Masifika kuyona i-y intercept u-4. Nanku -4 la ukhona. Izo interceptor la ku-4. Athi yabona lona. Bese sibuyele ekuqaleni sizothi okay, it's a parabola but ifacer up. So siyayidweba ke. Nansi it's our parabola and it is facing up. Sesiyidwebile ke parabola yethu, it's facing up. Angithi yabona? Now, asiphenduleke umbuzo. When is this graph less? Yabona ke mawusukhuluma ngegraph ukuthi i-less yona usukuyibuka against noma uyibuka uyiqhathanisa nama x-axis. Kukuphi la igraph itholakala khona ngaphansi kama x-axis? Igraph ayibe ngaphansi kwama x-axis. Yabona ukuthi kusukela ku-1 kuya ku-4 igraph itholakala ngaphansi. Athi yayibona leyo nto. So this qualifies this. Lokhu kuyagcizelela lokho engikwenzela ku correct. Izona ndlela zombili, by number line or graphically. This is how you solve for x in equalities. Kuma inequalities usolve kanjena ku x, awusolve njengoba besikade siusolve ekuqaleni. Asibuye size kulesi. Masifika kulesiya naso lesi sesizisho sona yiso lesi. Buka la uphinde uzobuka la. Uyabona ukuthi kuyafana le yanto. Umehluko nje mncane. Umehluko mncane. Mawuso 2x la u-1, mawuso 2x la u4. Angithi yabona? Bese siyabuya ke sizophendula lo mbuzo ke manje. Uthini? Uyabona yini kambe ukuthi le igraph yeparabola? Uma ubungakubona ukuthi igraph yeparabola le yenze phela ukuze uyibone ukuthi igraph yeparabola. Mawusiyenzile wayibona ukuthi igraph yeparabola, this is what you will get. You will get -x² 4 plus 3x plus 4 greater than a 0. Uma sengimultiply lezi yazinto ilento engizoyithola. Nayo le it's a parabola, but this parabola is facing down. Kanti le parabola esigcine siyidweba la it's facing up. But nevertheless ama intercepts ayefana. Do you see that? The y-intercept was -4. Now
the the y-intercept will be 4. Isizodlula la manje ku4 la. Isizodlula lapha. Kodwa yenze njani ke mayidlula lapha? Ngoba i-negative izobheka phansi. Sesiyayidweba ke ibheke phansi nansi. Siphinde siyidwebe ibheke phansi nansi. Khumbula, the blue one hile and the red one hile. Anti siyayizwa leyo. Sifuna ke thina ukuphendula umbuzo wale. Umbuzo wale uthi, when is this parabola? Asibuyele kuphawu ke luthini greater. Sibuyele kuphawu luthini less. Still less is below the x-axis. Greater is above the x-axis. Do you see that? Is above. Lena ke red ingaphezulu nini? Mawusuka la ingaphezulu. Mawusuka la ingaphezulu. Kodwa mawusuka la ubuthi uqhubekela phambili ingezansi, uqhubekela phambili ingezansi. Ayisebona leyo. So it is between the same interval. Kuyi-interval efanayo. Kuyisilinganiso esifanayo ukuthi le nale ya bayodlula lapha ya, but umehluko ukuthi le nenye isibheke phansi ngesikhathi le nenye ibheke phezulu. Graphically isolution isafana nale. Sizothini? It is between 4 and -1. Our x is in between. All what we are saying, x must be less than a 4 ukuzitholakale ngaphezulu, but x must be greater than a -1. Greater than a -1, less than a 4, the graph is above. Mawubuka lokhu nalokhu, lokhu nalokhu kuyafanela nje. Yingakho ngithe awukho umehluko phakathi kwalama graph omabili. Umehluko nje ukuthi enye ibheke phansi, enye ibheke phezulu, but the intercepts are the same. Sibuye sizele inequality nayo leya. Inequality nayo leya ingane zami. Oqale siyenza usibhala in a standard form. So standard form sethu x squared minus 21x plus 4. This should be greater than a naught. Sengimbuyisile lo ngapha. Ngase ngiyarearrange ngabhala kahle in a descending order. Kwasala unaught ngapha. So uthini kumbuzo la? Uthi when is, okay, asiqale la. Hlobo luni lwegraph le iparabola. Ibheke phansi noma ibheke phezulu? Positive, ibheke phezulu. Anti yabona? Into elandelayo ke manje kufanele siyithole yini? Ama x-intercept. It's either we do it using a number line or we do it graphically. Sizokwenza kokubili, it does not matter. Siyafactorize. Asifactorize ukuze sithole ama intercepts wethu. Greater than a 0, 4 and 1, 5x and x. For minus, minus, minus. So it's minus 20, minus 1, minus 21, plus 4. So, isolution yala iti. Isolution yala iti. X is equal to 1 over 5. And x is equal to 4. Sesiyahamba ke siya number line. Nansi number line yethu. X is 4. Vele. Kwi number line yethu there is a 0 point. Nansi yabo. But if it's a point there. Nansi yabo. There is our 1 over 5. 1 over 5 mkhulu kuno naught. Are you with me? From there, lezi number divide the number line yethu kabili. La. Nala. Ngenye indlela sesinama region amathathu. Ile region, ile nale ya region leya yani. Using a number line. So, angithi ke sifuna ukuthi lento ibe njani? Greater than naught. Thathi number ke engapha. Mawuthatha inamba engapha u5
fakela 25 minus 1 24 5 minus 4 1 24 times 1 is 24 greater than not, yes, greater. Start number engapha kuka 5th asithathe yena not lo minus 1 minus 4, it's positive. Surely la izoba negative. Asithathe 1 5 minus 1 4 1 minus 4 is minus 3 and 5 is minus. Ayabona kanti thina sifuna inamba enkulu, so our x must be greater than 4 ukuze lento ibe yiqiniso, or our x must be less than a fifth. Ayabona ukuze ibe nkulu le yanto, this is what we must do. Ubukhulu sibona ngani? Ubukhulu sibona ngama positive sign. From here greater, from here less. Okay, graphically sikwenza kanjani le yanto graphically? Siyahamba siyodweba igraph yethu nakhona, nansi graph yethu. Lokhu ama intercepts ku4 kanye na ku5th. That's where our intercepts are. Siyibuke ibheke phezulu. I-interceptor ku4 lapha ya ku4 ibheke phezulu kodwa yona nansi sesiyayidweba. Ukuthi jika it does not matter. There it is. Ayabo sesiyayibheka. When is the graph greater? Sitheke mouse ukubuka in terms of a graph, ukuze sithi graph is greater fanele uyithole ngaphezulu kama x-axis. Angithi kusukela la igraph ingaphezulu, ayibona leyo nto. So x must be greater than 4, x must be less than a fifth ukuze igraph ibe ngaphezulu, but here graph is less. So this is how we do these things. Summary. Shy summary. Is summary iti uma kuthiwa solve x kusetshenziswe lolu phawu u-less noma u-greater noma u-greater or equal to noma u-less or equal to. Nazi izinto wena kufanele uzazi. 1, you do not cross multiply. 2, you write it in a standard form. Ngenye indlela ukubuyisela konke ngapha kusala unot ngapha bese uba negraph okwazi ukungitshela ukuthi ihlobo luni lwegraph, which is a parabola. Ukwazi futhi ukuyidescribe le parabola is facing up. Ayithi ayizwa lento. Uma bekuthiwa sebenzisa inumber line usiyayifactorize lento, usuthola ama intercepts wakho kwi number line ayofana nama intercepts wakho graphically kwi Cartesian plane. Right? Ngoba ke sithi bheke phezulu ithinta ku -4 sesiyayidweba ke iblue nansi ibheke phezulu, bese siyabuya sizofunda lapha ke kuthiwa kunini la le graph le incane. Sase sithi mawubuka igraph nobuncane isuke ingezansi kwama x-axis, kanti mawubuka igraph nobukhulu isuke ingaphezulu kwama x-axis. This is what I have explained to you. Whether bayokutshela bona noma bayofuna ukuthi sebenzisa inumber line, this is what you will do. You will first ucollect yonke into ibuye ngapha, uyifactorize, uthola ama x values on a number or in a number line uwabeke. Then wona kusuwenza ngawo ama dotted lines, a divide number line yakho into 3 regions, 1 2 3. Thatha ama values ke kulawo ma region noma yipi ngapha, thatha ivele yodwa ubone ukuthi kuzophuma u-greater noma u-less, u-plus noma u-negative na. Maphuma u-plus ubhala la, uthatha yodwa maphuma u-minus ubhala la, uthatha yodwa maphuma u-plus ubhala, ngoba kusho ukuthi
mangithathe yodwa waphuma plus zonke ezinye ziwo plus ngeke ishintshe. Nala mangithathe yodwa waphuma minus zonke iphakathi nendawo ziyonginikeza minus zonke on the other side ziyonginikeza positive. Graphically busu uyayidweba ubuka yona ke ibheke phezulu with your y-intercept at 4 and your x is at that, then you just awubusafuni ukuthi jika kuphi, but you just write a sketch that is going to show you ukuthi idlula lapha ijike. So that is our summary of in solving for x ama inequalities.